The Shembe Church says if Deputy President Cyril Ramaphosa wants to be president, he should be frank so that the church can pray for him, like it did for President Jacob Zuma before he ascended to the highest office in the land. Sicela ukuthi lenkomfa njengoba izawuphetha We ask that you pray for the conference and the leaders who will be Nisibheke nalezo contesting. nkokheli I'm also one of those ezizokhethwa candidates, lapho. and I ask that you pray for me. Nami ngingomunye walabo. Kulo December kuzoba nenkomfa enkulu, inkomfa kaKongolose, u-African National Congress. Kuleli viki elizayo ngeyi-16 zikaDisemba sizoba siqala inkomfa kaKongolose, izothatha amalanga amahlanu. Sicela ukuthi njengamaNazareth amahle nibeke leyo nkomfa emthandazweni ukuthi leyo nkomfa ihambe kahle. Inkomfa ezoba inabantu abayizigidi ezihlanu baphuma yonke kuyo yonke le South Africa. Sicela ukuthi Nkosi yami Shembe uyibeke le nkomfa ukuthi ihambe kahle, kungabi nokulwa, kungabi nokungezwani. Le nkomfa ibaluleke kakhulu ngoba yiyo ezawenza ukuthi leli lakithi lase South Africa likwazi ukuqhubeka kahle ngezinto ezinhle ezizosakhela imisebenzi ezokwazi ukuthi nokuhlupheka phakathi kwabantu bakithi kuphele. Sicela ukuthi le nkomfa njengoba izawukhetha nezinkokheli nisibeke nalezo nkokheli ezizawukhethwa lapho. Nami ngingomunye walabo abasebephakamise isandla ukuthi ngikhethwe. Ngicela nami ningibeke emthandazweni. Ngicela nami ningibeke emthandazweni. Ukuthi inkomfa ihambe kahle, yebo nami kwazi ukuphumelela. Yebo nami kwazi ukuphumelela. Kulolu khetho luzoba khona. Okunye futhi okuhle ukuthi kunabanye abangamaNazareth abakhona lapha abazawuya kuyo leyo nkomfa. Sibabiza ukuthi ama-delegates. Sicela ukuthi nabo nibabeke emthandazweni ukuthi uma belaphaya, uma bevula imilomo, uma bekhuluma, bakhulume into ezwakalayo. So mina njengoba sengizohlala phansi, cela imithandazo yenu maNazaretha. So mina njengoba sengizohlala phansi, cela imithandazo yenu maNazaretha. Ukuthi ngikwazi nami ukuphumelela kule nkomfe esiya kuyo. Ngiyabonga. Kahle kahle size la ukuthi sizothatha izibusiso, sithathe izibusiso esiphuma kwinkosi yethu uShembe. Ngiyabonga.